Nginibingelele ingane zakwethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhamba kufinyelela khona lo mbukiso. Uma ngabe uyaqala nje ukuba nathi siyakwamukela kuyintokozo ukuba nawe uqhubeke nje usilandele njalo. So, mane sikuthulela iy'ndaba ey'shisayo. Udaba oluhamba phambili kulensuku, udaba lukaKhuzani nenkampani yakhe. Kuyakhumbuleka ukuthi uKhuzani uwumculi owaziwa kakhulu endimeni yomaskandi, oyibiza ngokuthi uyinkosi yomaskandi, noma abalandeli bakhe nabanye nje abathandi bomculo bembiza ngokuthi uyinkosi yomaskandi. UKhuzani unenkampani okuthiwa iNdlamlenze Group and Productions, eyenza imisebenzi eyahlukene, ukuphatha abaculi nokunye nje okuningi. Kepha udaba esizongalo olwenkampani yakhe, lapho kuthiwa ixoshe abasebenzi abangaphezu kwa-50 abalinganiselwa ku-60 kwesinye seyibhedlela, nokuyikona okudonse amehlo abantu. Udaba lakhe belusoloko luphuma, sangalilandelela, but manje sesithole ubufakazi obuqinile lapho khona lo daba luze langenwa amalunga we-MK. Sibonile ubaba uBishop Ngcobo ehambe eyokhuluma nabasebenzi laba abakhala ngokuthi ngemuva kokuba le nkampani kaKhuzani ithathe umsebenzi laphaya, abaningi baphelelwa umsebenzi kanti bese besebenze iminyaka eminingi ebalelwa ku-7, abanye o-10 years. Abe-MK babese bangenelela-ke kulolu daba bekhuluma nokuthi beveza ukuthi uKhuzani akatholakali, umane athumele iy'nduna zakhe zomculo nje abazi ukuthi zona zihlanganaphi nalolu daba lukaKhuzani. Kepha ngaphandle kokukhuluma kakhulu, asike sikufakele le video bey'khulumela bona, kwenzele ungeze ukusho ukuthi sithe. Awuke uyizwele ubaba uBishop nabanye abehamba nabo be-MK bengenelela lolu daba lwabasebenzi abasebenza ngaphansi kwenkampani kaKhuzani Mpungose. Enamsebenzi eqina. Enamsebenzi eqina. Comrades, friends, patriots out there, sila kulento yabasebenzi. La sisesibhedlela iKing Dinuzulu Hospital. Abasebenzi beDlamlenze, lenyamaza uDlamlenze, masikhuluma ngomDlamlenze ke sikhuluma ngoKhuzani onethenda la esibhedlela. Njengamanje abasebenzi bakhe laba abangaphathekile kahle ngendlela uKhuzani abaphethe ngayo ngokomsebenzi. Sithe-ke asithathe inxexheba ukuthi size la esibhedlela sizobalekelela njengoba nibabona nje baxoshwe bonke, more than 60 cleaners abaxoshiwe la esibhedlela. Laba bantu bano-10 years, laba bantu bano-7 years besebenza kulesi sibhedlela ey'nkampanini ey'hlukene. Njengamanje makufika iDlamlenze, njengoba nibona iy'kibha ibhaliwe la ukuthi iDlamlenze Group and Production. Kusho lokho ukuthi-ke sila ngoba uKhuzani la ekhona, siyazama ukuxhumana noKhuzani ngoba laba bantu alokhe babekile bezimeneja baya-avoida ukuthi sixhumane naye uKhuzani la ekhona. Khuzani la ukhona, please awufonele uBishop Ngcobo 071 978 4717. Sixoxe lento ngoba la ngaphakathi njengamanje abasebenzi bayaqhaphazeka, abasebenzi abanazo iy'nsiza zokusebenza, abasebenzi njengamanje ufike wabaqasha bephuma kwenye inkampani. Now on the way uyaqasha manje abanye abantu abasha, nihlangene nekhansela le ndawo lubani igama lalo uMkhize, niyaqasha manje niqasha abantu abasha nizokhipha abantu abadala sebehlalile. Khona abantu laba ngeke besaqasheka ngisho noma ngabe kuthiwa bangaqasha ngoba impilo yabo yonke bayichithe la esibhedlela. I-COVID bebe la esibhedlela baze bajova, bejovela i-COVID, abanye bafa befa ngesikhathi se-COVID, abanye bagula begula ngesikhathi se-COVID. Now-ke kalula kanjalo sebephelelwa umsebenzi, laba bantu baney'ngane bayondla, baney'kweletu, and now laba bantu njengamanje bayithola bengenawo umsebenzi. Sizosho ukuthi le mpi-ke
ayizukuphela la Khuzani. Uma wena uhlezi la uhlezi khona and siyayizwa i-relationship yakho no MEC lo wase KZN uNomagugu ukuthi nine-relationship eqhubekayo nina noNomagugu. Leyo relationship ayichazwa-ke yithi, iyayichaza-ke manje ukuthi why nithi nicula ngapha namathenda ngapha nabantu enihlale njalo ni-close nabo kwenzakalani uma kuzoqhaphazeka abantu bakithi. Siyakusapota Dlamlenze, umculo wakho siyawuthanda kodwa ngeke sivume ukuthi udlale ngabantu bakithi. Njengamanje ngihamba no-communication we-province communication. Is there anything ongayitshela uKhuzani nje no-MEC ngoba kufanele sibatshene ukuthi le nto abayenza la is not right? No, Bishop usukhulume konke kodwa engakugcizelela Khuzani, sondela kulekelelwe abantu uzongcolisa igama lakho. Suka emakhukhwini enkohlakalo kakhulukazi ushomo wakho lo uNomagugu Simelane uMEC phume ekhukhwini lakho, yeke inkohlakalo. Abantu bayakuthanda but uzongcolisa igama lakho lezinto lokuzenza. Le mpika ayiphelileke la, sizoqhubeka and ngeke kugcine wena kuzogcina abantu bakithi, ngesivume kudlalwa abantu bakithi. Siwumkhonto wesizwe kakhulukazi eKZN, ngeke sivume ukuthi abantu bakithi bexhashazwe, abantu abafuna ukufeza inhloso zabo, abantu abaphila njengey'mbungulu abadla igazi labantu. Thina sizodila nawe ngayo yonke indlela but ngokomthetho. Seyistep sokuqala lesi njengoba sihlangene la, sithi akuhlalwe phansi kukhulunywe, wena uyabaleka uletha le genge yakho leyinduna. Angazi induna ingena kanjani la ilokhu ngoba induna zomculo lezi lezosinika zona sezokhuluma indaba zomsebenzi la. Kodwa-ke Khuzani, sondela ndoda sikhulume ngoba lenye nizama ukuyenza ngeke yenzeke. Mandla. Ungakhohlwa ukushare, ulike, ubese usubscribe. Danke, siyabonga.